Ofundisayo uVabakshni Maharaj asithi ukubheka la. Asithi sino f of x sithi equal 1 over x. Sibe no lim wa limitation, sibe no f of x, x uma uya ku 0. Asibone ukuthi sisebenza kanjani. Lapha sizama ukusebenza ngama limitations nama nani no infinity. Ngizohlukanisa kabili ke la. Ngithi ngino x ngapha, ngizobhala kwa x ngapha, ngale ngibhale okwa f of x. Ngehle nje 0.0001 0.0001. Singaqhubeka basithanda, kodwa ke kungenani asike senze nje ibonelo lezi zokuqala ezimbalwa koqala. Base ngiba nobani lapha no f of x. Ngiba nobani? Ngiba no f of x u-0.0 nxase u-0.1 lapha ka f of x uba ngubani wona? Uba ngu-10. Sehlele u-0.001 uba ngubani? 1000. Base sithi lapha sino 0.0001 siba ubani bona? Ba u-10,000. Uyabona ukuthi lapho khona u-x wethu umncane khona, u-f of x wethu uyanda. Lapho khona u-f of x wethu umncane khona, u-f of x wethu noma u-x wethu ubanjani wona? Uyanda. Ngakho asike sibone uma ngase sithi siyaqhubeka nenombolo zethu. Uyabona ngino 0 point, u-0 abawu-6, base ngithi 1, kuzoba ngubani lapha? Naku 10, u-0, 0, abangaki? Abawu-6. Uzothi uyisusa lapha phezulu kindaba yethu uyabona ukuthi kade uwodwa u0 ka x naka f of x uwodwa, kodwa ni la ka x ukukhombisa okuncane khona, phezulu lapha ka f of x ukukhombisa khona okukhulu. Uyabona kusho ukuthi u-x of x wethu ungahamba uzofike laphi? Lapho kungapheli khona nombolo. Ingakho sifaka uphawu lwani lapha lwa infinity. Asibone ngala. Sithi u-limit f of x wethu x bawuya ku 0. Asibone basenza mhlambe ezika negative. Sifakele u-negative kuzo zonke le ndawo. Sibone ukuthi ukufaka ke u-negative kuzo zonke zona lezo ndawo kuzosipha bani? Ngathi ngathi bangidlulela ngapha. Ngingathola bani? Sithi singahamba size sifike phi? Kunombolo enjani? Negative infinity. Sihambe sisondeze kubani? Ku 0. Kutheni? Mhlambi ke yona lo nombolo infinity inombolo ke engekho. Asibone ngapha basidwebela futhi senze ukufanayo. Si no x wethu no f of x wethu sesisebenza ngani? Ngoku sisibeka lokhu oku-negative kanjani? Ngawu u-10, x wethu bawu 10, f of x wethu njani? U-1 over 10. X wethu bawu 1000, f of x wethu ubani? U-1 over 1000. U-x wethu bawu 1 million, f of x wethu u-1 over 1 million. Uyabona ukuthi ngapha sesifikela kanjani? Sesifikela koku-negative ngoba u-1 over 1 million osipha umphumela onjani? U-negative. Asibone? Masibhala ngapha. Ngokwamagama singano limitation sibe no limitation sibe no f of x. Sino f of x. Sithi x equal nxase x uma unjani? X umhamba uya kuphi? Uya ku infinity. Adlulele. Singathi sino 400. Nxase ngixolele. Sino infinity. Adlulele. U-x wethu uma uya ku negative infinity, uyabona ukuthi iyayishintsha indaba yethu. Okusho ukuthi
uma u-x wethu u-positive wanda, iy'nombolo zethu ziyadlulela ku-0. Kodwa-ke uma ukuthi siyazama ukuthi senze kube njani, kube negative, uyabona ukuthi u-f of x wethu uhamba uzofinyelela kuphi, uzoyofinyelela ku-negative, uyasondela ku-1. Asithi ukuzama ukukuveza lokhu ngendlela yomdwebo. Sithi ukuzama ukuveza lesibalo ngendlela yomdwebo. Uthatha noma ikuphi nje soyenza ngasibonelo. Yabona lapha lo yokuqala. Lesokuqala isibonelo sethu ngabe mhlambe umdwebo wethu 0 lapha phezulu infinity, number zingahamba ziyofinyelela noma ikuphi, base ngezansi kuba u0. Uyabona ke la ukuthi kunganjani. Singane nombolo noma singanomdwebo emibili, singaba nama asymptotes, leyo imigqa noma imidwebo ephakathi kwemdwebo wethu wegraph emibili, ama-asymptotes amabili ekhombisayo okunye ukuthi omunye noma kanjani usuhamba uyasondela ku-0 noma ungawuthinti wona kodwa uyasondela ku-0. Lo munye uyabona ukuthi ungahamba lapha ku-x uze uyodlulela ushone le. Uma ngase kuthiwe mhlambe besithi siyadweba umdwebo usile ngempela, noma mhlawumbe uma ngase kuthiwe besiceliwe ukuthi usudwebe loyo mdwebo. Uyaba? Abe siyadlulela kanje. Sehle ngezansi. Sithi x uya ku-0. Nangapha njengoba sesibhalile vele sithi u-y uya ku-0. Uyabona ukuthi awuthinti kahle kahle. Awuhambeli phezu kwawo umugqa, awuthinti kahle kahle kodwa uyabona ukuthi ngabe njani usondele ku-0. Ngakho uma senza ku-infinity wethu beziyi-positive, uma senza lapha ku-0 wethu beziyi-negative. Ngathi ngibhala la ulimi x uya ku-0 f of x lapho, hayi ukuthi u-defined, akunjalo, awukhethekile noma uhlazekile kahle.